Sanibonani emSiemens Store. Yazi namhlanje ngike someone said something very profound to me. Something that is very profound. Kunosisi kunomunye usisi obebhala ku status sakhe sika WhatsApp. Ubhala ukuthi umngani wakhe ufuna ukuhlukana nendoda yakhe. Inkinga manje indoda kade imenzela zonke izinto, kade imenzela into eziningi. Kade nje imenzela into eziningi, a lot of things yamdeveloper and all that. So manje yena akasayithandi yena indoda. Hayi ngoba kukhona into emonenga akasayithanda, useze wajola, seze wathola enye indoda. So uma sengimbuza ke lo sisi ngithi mina ake simiyeke kumngani wakho, how do you deal with this situation? Ngoba ngempela uthando kuyenzeka lihambe liphele kumuntu. Uma seliphelile umuntu coincidentally kanti mhlambe lo muntu kade kwenzela izinto, uma seliphelile uthando yini ungayenza? Ngowesilisa or ngowesifazane? Makuphela uthando nje yini ungayenza? Ubhensela ukuthandana naye lo muntu ngenxa ukuthi ubekwenzela izinto nani. Usethi lo sisi no. Oyicebe khona. Uyabona into yama feelings in a relationship. Any relationship. Uthi lento yama feeling ukhuluma something that is very profound lo sisi. And I'm glad it was spoken by a woman, by a lady. Uthi lo sisi wecebe khulu, ama feelings kulento yomathandana uma kuphela unyaka nje esekhona esuka strong la feelings. You can be in a relationship for over 16 years, 13 years, kodwa ama feelings akushiya 6 months down the line uku relationship akushiya, bese kuya ngokuthi ashiye owesilisa noma ashiye owesifazane. Uthi ke lo sisi uyabona intombi muthandana nayo, mayikhumula nje ibanqunu, ngeke umuzwa oba nawo mawuyibona ikhumula ibanqunu, ngeke umuzwa oba nawo kube umuzwa olokhwaba nawo ngo2013 usanda kuqala ukuyibona. Uthi ngeke khohlwa, ngaba umuntu wesilisa ngaba umuntu wesifazane, uthi ngeke. Uthi imizwa, uthi lento iba kanje, uma nithandana nomuntu wesilisa, owesifazane bethandana, mhlambe nithandane bese niyashada, nizale izingane, mhlambe nezingane ezo3 ezo4 senomuzweni senishadile. Uthola ukuthi kuyenzeka ukuthi nethi nishada omunye ama feelings awasekho kade ahamba, useyenza nje ngoba usenezingane, usenomuzi, yabo sekuzoba nama inconvenience zamaningi uma ephumela obala ukuthi hey yazi mina njalo ngisekho kulento. Uyabo, ngithi mina are you serious? Uthi ama feelings into ehamba early. Uthi ke abanye unfortunately uthi lo sisi abanye ama feelings abashiya bafike ufika kuthandana umuntu nendoda, uthola ukuthi the feeling is mutual, indoda yamthanda nawe uyayithanda, ebese indoda imenzela izinto under the impression, not even under the impression ngoba phela vele isuka imthanda nayo wesifazane usuke ekhombisa ukuyithanda indoda. Kuhambe coincidental bese evele phela ama feelings umuntu wesifazane, evele phele nje ningakashadi, bese bona umuntu wesifazane ukuthi no ngizongena kanjani umshado noma ngizamthandi lo, ama feelings angisena sokundikindiki. Kanti lama feelings kufanele umuntu wesifazane
lesi stage sokuphela angazi ngisilungu bathi yini, it's a phallic stage oba no that's not, angazi ngesilungu bathi yini, kodwa uthi lo sisa ama feelings umuntu wesifazane aphela once aphela ningakashadi, noma abe uthi usumenzeleni ungaze umbize ngesifebe and ayiyafeba lento sengivele ngayiyeka kanti abesephelile lawo ma feelings, and mayise phile lawana awanendaba nokuthi lo muntu wesifazane bomenzela ini, kuze kube ngcono uma senishadile, ngoba uyayibuke lo muntu wesifazane ukuthi lo muntu angisamthandi, kodwa usefa ngoba mase nithandana isikhathi eside ama feelings engasekho, nibe senihlala nje njengobhuti nosisi, nihlale omunye noma ngakhumula kungenzeki lutho komunye, senihlala nje banihlalela ingane, nihlalela lithi nomuzi. Ngase ngithi mina ya shuthu uNkulunkulu wayengesona isidongo. Umthetho kaJehova uthi abantu kufanele bashade before balale, ngoba angikholwa ukuthi uma kuthiwa nithandana nomuntu ningalali naye kukhona ama feelings angaphela nize nilale senishadile. Angikholwa ukuthi kunama feelings angaphela nibe ningalali, ningalokhu nihalelana nje kuze kuyofika umshadweni. Ngabona Jehova lo engesona isilimo. Hayi ngitheka ke ngizoyishare le ukuthi kanti bafowethu nabantu besifazane bayakwazi lokho ukuthi njoba ngikhumula nje ngiwumuntu wesifazane, njoba ngikhumula nje indoda yami ayisahali njengoba ayihala kuqala, ngiyayibona futhi, kodwa sesihlezi nje nayo futhi naye lo wesilisa uma indoda yakhe imenza lezi yazinto ayizenza besanda 6 months besanda kuthandana, akusenzeki, ayisekho lento, ayisekho leyanto leya, ayisekho leyanto ayisekho leya yenzeka bese no 6 months uthandweni lapho. Bukhona kabanye ezinye insizwa izinsizwa nezintokazi, kodwa isikhathi esiningi kuba zinsizwa engayiqondile leyo ukuthi ufika uthandane nomuntu vele emhlabeni sengazi ukuthi kumthetho ukuthi uma uthandana umuntu wesifazane ezinithandana nje. Abanye ke futhi nisuke ningakathandana nje ukuthandana, uqala umuntu umenzele izinto ningakathandana, uthi senithandana bese uvela uzenza kakhulu izinto, kuthi mase kuphela ama feelings kuyena senilalile nalala kuhambe kuphela ama feelings, mhlambe futhi kuvele kuyena ukuthi angithi mase uthi lo sisi mase kuphela ama feelings usala i-character yomuntu, i-reality kusala nje character yakhe umuntu, bese kuba wena uyidecide ukuthi le character nje ngingahlala nawo ngize ngife noma ngeke ngikwazi ukuhlala nawo ngize ngife. Ama feelings mase ephelile, angithi umuntu usokugajwe uthando, uma usagajwe uthando kuthi noma umuntu ebad i-character yakho uyibona ngathi iyabheda, kodwa ngenxa ukuthi usagajwe uthando ungakuboni lokho, kodwa mase kuphela ama feelings othando ubusuqala ukubona konke. Angazi noma ngichaza kahle le, angazi noma ngichaza kahle, kodwa nje ngimangele mangize umuntu wesifazane ethi ama feelings ilento evela iphele 6 months nisathandana, 4 months nisathandana. Kwabanye ke bathi besana leso sikhathi bethandana kuvela ingane, mase kuvela ingane kuthola ukuthi usehlalela ingane or usehlalele izithembiso ezibe khona kulesi sikhashana nje noma nenqubekela phambili. Angazi noma ngiyibeke kahle, kodwa yena usho something very profound leyo ukuthi ama feelings amshiya umuntu enesikhathi esincane kwe relationship, bese kusala yena nje nendoda, bese kudepend ukuthi njoba esemshile nje ama feelings bese benani bese benzeni, banezingane sebeshadile abakashadi. Uma bengakashadi uvela bona umuntu ukuthi ngeke ngingene lapha kule character le, ngeke ngihlale nale character mina kuze kufike isikhathi sami sokufa ngiyofanini, bese vele kubhonqa umuntu wesifazane. Ngithandile le, mhlambe ke ngihluleke ukuyibeka mina, kodwa ayingithande kakhulu, yikho ngithe angizela ngizoyishare nani ngizwe ukuthi nithini nina, mhlambe khona ozoyibeka kangcono ukunalokho mina ngikubeka ngayo, kunale ndlela mina engiyibeka ngayo. Thank you.